Yeah, siyabingelela bakithi emakhaya sanibonani kanza kwethu cha kuhamba kahle kakhulu siyabonga ukuthi nibe khona nizo ukuthi nibambe iqhaza thina nabantu babone ukuthi yini lesiphathela abantu ngomhla 29 ku December 2025 lapha ya kwela kithi wana ngoma kwalendizo. Ngifike emsakazweni ngumsakazi kaMaskandi kodwa ngiyena umsakazi kaMaskandi kuphela. Njengamanje ngisakaza uMaskandi. So ngisakaza imiculo ehlukahlukene ingakho sithe bonke abaculi fanele babe khona imikhakha ehlukahlukene yikho sithi Chatham Music Festival not Maskandi Festival. Ngibonile abanye ababesuke bephawula hawo abantu basele kanjani yabo kube sengazi ukuthi umcimbi kaMaskandi ngathi cha asukwenzela ngoMaskandi phela yebo abaculi baMaskandi bona abaningi ngoba nami ngikhule vele emsakazweni ngikhule ngisakaza umculo kaMaskandi ingakho ke bebaningi bona kunabanye abaculi yabo so kodwa nje umculo ovulelekile ifestival ya wonke umculi not ukuthi umculo kaMaskandi kuphela sikhuthaza ini ubumbano indawo zonke zasemakhaya nje obasobe siphelele lapha nje kuyobe kukhona igodi ehlukahlukene abantu abobeqhamuka endaweni ehlukahlukene eindaweni ezikude futhi abanye ngisho ko Peter Marisburg bathi cha siyeza kona ngoma bathi sifuna ukuyolala khona siyoyibonela so ke nje ke sikhuthaza ubumbano mfethu nokuthi abantu abezwane yilokho sikukhuthaza kubantu noma kanjani mfethu siyabonga kakhulu bafethu siyabonga 29 December sizobe sikhona kona ngoma kwaLindizo Stadium Chatham Music Festival nginithanda Maskandi online magazine.